Bengisengakhuluma iOrlando Pirates yabo ine-crisis ye-striker. Ngisengakhuluma le ndaba le and ngasho ukuthi uJose Rivero ngoJanuary kumele kuyothengwa i-striker esisha, i-striker esisodwa noma i-striker eziwu-2 yabo. Orlando Pirates have been keeping tabs kumadlali abadlala eziyi-striker, koMuzo Muhle Khanyi abadlala ko-Hungry Lions, mase koYanela Mbuthuma abadlala le ko-Richards Bay FC, mase kuba u-Ashley Cupido nyamazi bafethu udlalela iStellenbosch yabo. So i-striker lezo okungenzeka iOrlando Pirates iyithenge mekufika uJanuary noma mekuphela usizini yabo. But for me yabo ngajabula manje sithenge i-striker noma esisodwa ngoJanuary. But nayi into engifuna ukukhuluma ngayo la, Orlando Pirates inomdlali ekuthiwa uMoha Nkota. Nyamazi nonke bafethu uMoha Nkota is one of the greatest players esinabo this season abasashayinile yabo, bepromoter uJose Rivero. Uqhamuka le ku-Diski Challenge yabo, uqhamuka kuyintwaneni ezincane. Lo mshidi uyadlala ngempela yabo. I've heard ukuthi lapha ku-Diski Challenge wayengadlala eziwinga yabo. La Orlando Pirates le ku-first team udlala eziwinga, njengoba edlala eziwinga nje uyadlala, but uyayibona i-potential yakhe ukuthi uma asadlale as i-target man angafike enze kahle yabo. Ngosikhathi sedlala ku-DDC wayedlala as a striker, and if you can put that guy as a striker angenza umsebenzi ongcono kunale striker esinazo right now. I would not say mhlawumbe angenza umsebenzi ongcono kunoMabasa, because uMabasa is a target man, uyakwazi ukukhahlela uMabasa, ukudinga nje i-supply yabo, udinga i-supply kubadlali bakhe. But uma uthatha uNkota uyakwazi ukutake on abadlali. uNkota unayo short power. uNkota uma umbeke as a striker, uNkota angaba lethal ngempela yabo, angaba lethal. So I feel like uJose Rivero, instead of taking uMfukeng lapha kwi-winger amfake number 10, kumele uJose Rivero amyeke uNkota, kumele amyeke uMfukeng as i-winger, athathe lo mfana lo uNkota amconvert as a striker yabo, striker se-main team, because wayedlala as a striker ku-DDC. Njengoba edlala as a striker ku-DDC kumele nala kwi-first team adlale as a striker. I know uyakwazi ukudlala as i-winger, but la kwi-main team kumele adlale as a striker. Sinabo Radiopane, but oRadiopane bafethu bashaya ama-injury nabo yabo. Ozakhelele ipasi njengoba ngichazile, uzakhelele ipasi angenzeka ahambe ku-Orlando Pirates. So lo mfana lo Moha Nkota, I think it's time Orlando Pirates yenze inguquko ngempela kwi-first team, ithathe uMoha Nkota imfake as the main target man yabo, imenze mfethu i-striker yabo. Angaba lethal ngempela bafethu, nyamazi uyakwazi ukukhahlela umjidi yabo. But ngezwe ngane kuma-comments ubani Orlando Pirates emele imthenge, ngabe kumele ngempela bamenze i-striker noma u-right as i-winger uMoha Nkota yabo. Ungangitshela ama-comments, ngifuna ukuzwa uvo lwenu ukuthi nisizwa kanjani ngale nto le.